Sanibona, ngaphambi kokuthi siqale ukubukela le video le ngifisa ukunifaka ngo-Boost Loans. It's the best place ongathatha khona i-loan. I-website yabo ithi www.boostloans.co.za. U-apply online, ube approved online, imali ingene kwene bank ngokukhulu ukushesha. Dankie siyabonga. Yes, inzima impilo yasejele man. Yes, inzima impilo yasejele man. Yes, inzima impilo yasejele man. Yes, uze uheadman uzokutshela man. Yes, inzima impilo yasejele man. Yes. Hamba siya. Ay, hey, hey, hamba. Hey, maka, hey, baba, hey. Nasi isihlalo, nasi isihlalo, nasi isihlalo. Hey, Magaye musuke uyi-enjoya le. Akuhlalwe phansi, akuhlalwe phansi kahle nangu umuntu oze kuyena. Omagaye ngithi musuke uyi-enjoya le nto. Ubona Gatsheni akungene kwena ukuthi wena njengoba udlele ezi-orange kanje uyisiboshwa Gatsheni. Esiyiphoyisa. Akukho-ke kuko okunye. Sala kanje mfowethu. Sisi, anibone. Hey Magaye, le nto igayayo Magaye. Gatsheni. Just Ya wena. Awukahle awutshele kahle. Ummeli wena ngokwegama lokuqanjwa abazali noma ummeli ngokuthi wafunda. Yini ubungasho mhlawumbe ukuthi leli cala lizokuhlula. Usaqala before nibhubhudle imali yami. Nibhubhudle imali yami ngala mina ngivika abantu ekumele bengibhubhudle. La ejele. Hey, lalela. Akumnandi la ejele. Wangizwa? Okay, ngiyakuzwa. Yehlisa umoya Gatsheni. Hey, Yazi nje- ubona kongasekho kwawona lowo moya. Ngiyehlise kanjani into engekho? Ngilalele phela. Ya. Ungizwa ukuthi ngilalani. Uzoze. Ngizokutshela yona nje ukuthi uzophuma la. Uyazwa. Yazi mina sengikhathele lento yakho ngizophuma ngizophuma ngizophuma. Hey, khuluma into eqondile manje. Ngiza ney'ndaba ezimnandi njengoba ngisho lento engishoyo. Ekumele ukwazi ukuthi leli cala leli bekubaningi abantu befuna ukuqumba phansi. Ngakho-ke Oh, belibucayi. Yeah. Anishongo ngesikhathi ngijoyina kunini ukuthi kunamacala abucayi noma kunamacala anzima. Nathi nina nabameli abakwaziyo ukusebenza kahle. Hmm? Sekubucayi manje. Okay. Gatsheni ngilalele. Bengifuna ukutshela mina manje ukuthi wena i-High Court i-approve i-appeal yakho. Eh, mmeli wami omuhle. Awuphinde kahle ngizwanga. Wahleka. Cha, awuphinde ngizwanga. Ungithatha kancane. Hayi kanjani? Hayi, hey, mina ngabona ngiqala nje ukubona, ngavele ngakuthemba. Ngathi yabona ke lo mmeli uzongimela. Hey, abantu abakwazi ukuthi usebenza kanjani. Lalela mina-ke babonile ukuthi bakubophe with the unfairness and injustice light. Then ngikutshela yena ukuthi la uzophuma and uyabuyela nasemsebenzini. Hey, hey, wamagaya sawubona lapho. Uyabona mmeli wami, hayi uyasebenza mani. Bavawu Hey. ama-rights akho nje. Mina ngakulwelana kodwa bungangithembi ufika la ungibangela umsindo ukwenze njani lokho? Yazi, Oh. hey mmeli wami, usufana nobaba kimi. Awu. Hey, uyasebenza mmeli, awahleli make. Uphuma nje ugatsheni. Wa, two shots. Wazini wena? Bengayitsheli ukuthi uzoze kushaya u-2026 ngisake ejele mina. Hayi, ngeke. Hayi. Eh baba. Awuphinde into eshoyo. Ngithi mina bengayitsheli ukuthi kuzoze kushaya u-2026 ngisake ejele mina wonke pho. Hey Nongoloza. Awungizwisa phela ebhari u-two shots ukuthi sisabelane la. Ye wena. Ye wena. Thina la eqolombeni lamakarikati. Eqolombeni laseNdiya. Asikhulumi ngo-26 uyadibona? Ngiyadibana. Noma ngabe unyaka ka-2026 thina la samakarikati asophinde sibize u-2026 uyadibona? Ngiyadibana. Angifuni ukuphinde ngizwe nyweni nyweni 6. Thina owethu unyaka sowulinda uzoshwileka u-2028 uyadibona? Ngiyadibana. Noma kanjani unanongoloza na u-27 siyawusabela. Oh manana. Boom. Hayi ziyangena la kumo. U-2027 ke wona nyaka ongcono ngoba vele unyaka esidibanayo ngawo ngesholombe. Unyaka wesholombe. Uyadibana? Oh. Angifuni ukuphinde ngizwe nyenye nyane nyenye 6 la. Qolomba likanongoloza leli. Ngoloza. Ngoloza. Awu mkhaya. Awu mkhaya wami. Ewu awasebenza mkhaya. Awu mkhaya. Awu. Bengaphinde ngibone ubani. Ngaphandle kwakho mkhaya. Ah ujindeke mkhaya. Jinda mkhaya wami. Uyabona ke ngakutshela ngathi ziyakhanya zikamkhaya wami. Hayi wena sinqamu nje ngizwela nemsangano we-2026. Awu ngeke mkhaya, ngifike nogwayi ongaka uzonginika ugwayi emibili. Hey, ave sizwa ngawo wena. Kahle kahle kumele ngabe ngikudibanisa nomtshoko. Ngoba vele uma uzibetha ngokujinda ushwile kakuloo ndoda. Wena ujindiswa yiloo ndoda wena. Noma ungenagwayi ungafika nganalutho, ungenagesuka ujinda kuloo ndoda. Dibana. Shayisana wena. Sizwa ngawe wena la. Ujindiswa yiloo ndoda. Noma ufuna ngiphinde ngikujinde ngalowo omunye ugwayi. Ngoba sizwa ngawe wena. Usendiya. Hayi makarikati. Hawu love more. Ngasho ngathi ziyakhanya ezikamkhaya. Asithindeni makarikati, asithindeni wena. Asingene zakho wena. Kumele ngabe ujinde nje. Hey, siyajinda. Makarikati. Ngaphambi kokuthi sijinde ke kuzophoqa love more ukuthi simbonge nongoloza. Sithi salute kuleya ndoda emathambo amadoda asaphikelela. Nadibona? Oh mona na. Makarikati set up set up set up set up. Siyaphakamisa ke nongoloza ndoda esigoloza simehlabovu. Sithi womana nanga lo mjindo osidibanisa nawo kangaka nokuba kangako. Sithi nje hayi sibuya wela mandiya sikuthi nasitani nongoloza. Womana na. Womana na. Zet makarikati. Oh, Makai. Gatsheni mfowethu. Hey Makai, awubambe la Makai. Oh hayi. Ya ngisafuna ukufasa amabhuzi la. Ewu. Kuyangijabulisa usuwile emsebenzini mfowethu. Hayi Makai, awukubambe la. Ewu. Awusafuni ukuphatha lutho nje kwami. Hayi cha Makai, ngenzela ukuthi njengoba samaphoyisa sisebenzisana ngokubambisana. Buyisa buyisa kuze kube ngathi yakho. Ya mfowethu Gatsheni hayi. Cha naso isigqoko Makai singaze sikufanele. Imini umuntu ojabulayo ukukubona Gatsheni ususemsebenzini. Hayi kahle mfowethu. We Makai. Ya mfowethu. We Makai, uyasazi sisho esithi likhipho semsam limpho semnyango. Aboqala kuyoba bokugcina. Wena Gatsheni mhlambe le nto uyi-understand. Ngithi mina kuwena okudala sekudlulile. Sesibheke ipheji elisha manje. Yonke into eyenzakile sike siyibeke emuva singabe sisayinaka siqhubekele phambili manje. Awu Makai, yiloko nje ngikushoyo. Inkondlo yakhe entsha leyo. Ugatsheni namahla angisho ngisho ubona ukuthi sigatsheni asidlule lokho sifocus kokunye manje. Usuyahaya Makai. Hey. We Makai. Mfowethu. Makai ngiyakukhumbula ungemuva la kumina. Kuyimi ngaphambili. Makai ngikhumbula ibhlukwe lihlukanisa izinqa la ngemuva. Hey, lingayisukumeleli ibhlukwe liphakanyiswe wena. Makai. Lapho Gatsheni wena wawusayisiboshwa. Usubuyile emsebenzini manje sesingaphathana kahle ngohlelo. Zonke izinto zihambe ngononina Gatsheni. Iloko nje ngikushoyo. Sisebenze nje ngendlela ehlelekile. Ngiyakuthanda Makai ngoba ingqondo yakho iyahamba kodwa mayibuya kuyabonakala. Njengoba usho ke ngoba kuhle uyakhumbula. Ngangisayini? Wawusayisiboshwa. Oh, ungithathisa okwesiboshwa. Sesikule vele yodwa ke manje. Umsebenzi wami ngendlela. Oh, sisebenzisane manje. Mfowethu. Hayi we Makai. Gatsheni buyile. Into engizoyisho kuwena mfowethu sisazosebenza. Ukusebenza kona Gatsheni sisazosebenza mfethu. Yiloko nje ngisho kodwa nje. Magayi kwangathi awungizwa kahle. Ngithi mina sisazosebenza Magayi. Hayi, Gatsheni ngiyakuzwa mfethu. Okay. Hayi, futhi kuhlukana indlela kodwa ke ngiyakuzwa mfethu. Hayi cha Magayi sisazosebenza. Hayi sisazosebenza Magayi. Yes, inzima impilo yasejele man. Yes, inzima impilo yasejele. Hayi siyaqala. Yes, Doda. Ah sebumalanga. Hey, hey. Hey. Doda uzekusingazakazaka. Oh yes General. Eh, usuka ngakho la futhi usazofosa inombolo. Uthi uyiphethe zonke, eh? Usafasa namanje. Sinayi. Yo General uTalani. Eh wena manje ngitalanza ishaphu ngawo wena manje ungazongisondela uhlehle. Uyafundela ukuthi uba usengakho. Eh wena. Usuyiphethe inombolo kuba usengakho. Ekuseni mfethu. Kangako captain mfethu. Uyi number 2 mfethu ungagunya amabili macala macala zishaphu. Oh, bastard man. Hey, konje wagcina wena ushaya inhlamvu ebomvu man bakukhansela le kokokstar. Hey yazini, inhliziyo ndoda endala yazi. Inhliziyo nje nawu 6 futhi khona inombolo engisayiphuthuma nangempela. Nangempela. Ey. Hey. Eh labo kuka balelomfe man. Eh lapho ngikeqeke nongoloza. Hey, labantu basephakwe number 5 mina kuphakwe number 5 namanje kusayi number 5. Inetiye phakathi lento. Yini wena? Ngicela ungihlise lana. Eh wena ungazongenza imate yakho wena. Kade ngikutshela ozoswisha la nonongoloza. Ah, ufuna ngenze nongoloza. Azi lokho. Awenongoloza. Awudibane la ndoda. Funda phela, funda nongoloza. Enongoloza kunenye impahla la eshukushukumisa kabi indoda kusemnyango. Keleke qi. Oh, love more. Awufunde ndoda, awuyeke ukugudla igquma. Awusike nje inombolo egcwele nongoloza. Funda ndoda. Hey nongoloza. Thiwa le mpambosi le mungabe uyitholile kusemnyango indoda ibambe ibonde. Ngiyakutshela. Awu. Nongoloza. Indeyo awufunde love more. Awukhiphele nje ulayini ogcwele nongoloza. Awuyeke nje kulokhu kudla igquma. Fangumbe love more. Funda ndoda. Enongoloza. Enye impahla ekuthiwa umdolofiya. Hey umdolodolo. Thiwa kusemnyango inkosi impela ngiyakutshela. Awu. Love more. Le nombolo kuthiwa yini umdolofiya? Umdolofiya jene. Ey, love more. Manje le le nombolo le kusemnyango impela imile impahla enkulu. Hey nongoloza, imithi impu. Indoda ibambe ibonda. Hayi love more ngeke. Ngiyayidinga lemdolofiya. Umdolofiya. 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 Okungenzeka ukuthi ukhona umantengeza owufukamayo lo mdolofiya. Kuzomele ke nakumo ngeke ngithi ukubheka la kumantengeza ukuthi akekho yini ongangihlanganisela lo mdilafiya. Hawu na kanjani nongoloza uline bakho abamhlophe. Uyabona ezakho love more. Hayi sangena ndoda emnyama wena nje uhleli ungifundela nje olayini abakhanyayo. Hawu yazi. Hayi sangena nongoloza. Nayi le mpahla. Naso isiphohlongo. Oh mwana na. Ingakanani? Ngonyoka umsunganyoka mangoba. Oh mwana na. Bovu uqashula amaketa. Correct. Ndoda emfowethu salute ayikho ngaphandle. Uyayithola ndoda ke baba. U2026 nje unyaka ngithi. Awu 2026 20 wethu. Zonke ke igebengu ngo2026 siyaphakama. Eyisindo imithwalo njengawe. Hawu nakho ke futhi. Hawu kanjani futhi manje? Uyabona into engizoyenza? Wonke lama 26 agcwele la. Azokhipha ngoshemula. Kuzogwazwa wena, sithathe ikhanda lakho silise lapha kumphathi. Uyabona into ekuthembisa wena mina ngeke kuphele lo nyaka ngaphakamile. Unyaka? Ngeke kuphele lo nyaka ngaphakamile. 20 years uhleli lapha entabeni. Cha solinda nje amaholi. Ndoda enkulu. Waqhaqhazela manje lo. Inkinga yakho wena wakhala nje. Ndoda enkulu. Ngizofaka unobangela. Usudalwe le ndoda, uGeneral. Sengidibane naye la building. Vele wangigaxa ibheji ngale kwanxa. Awu uyaluka mfana wami, uyaluka. Yizo-ke lezi ey'lungayo-ke lezi. Awenzanga lutho wena. Wenzeni wena? Ndoda enkulu. Yes. Uthi mina ngifosa inombolo. Ngikhiya ngethambo lama-26. Uthi ngikhiya ngethambo labafowethu. Hayi kodwa nami ngake ngamuzwa-ke uyayifosa-ke inombolo, uyayifosa inombolo. Sikhuluma inombolo engafani naye lo. Yazi uGeneral ungijwayela kabi. Ukuthatha ukuthi zonke izisebenzi eziqashwe yimina ziyazi inombolo. Hayi nami uyangithusa. Ufuna ukuthi mina ngimbathise abantu ama-cardboard? Ufuna ndoda enkulu. Kahle wena. Ubakugethela ukhuzo apha. Awuwena nje ngihlezi ngikuzusho ndoda enkulu. Mina ngiyawukhuzo apho nosatsheni wesibili. Hayi cha lutho. Uyaphapha. Uya. Set. Ngitha set man. Ye wena. Umeleni. Up. Set. Up. Set. Ish. Up. Nimfuna nimthole uGeneral. Njengamanje. Suka la. Yes, inzima impilo yasejele man. Yes, inzima impilo yasejele man. Yes, inzima impilo yasejele man. Yes, uze uheadman uzokutshela man. Yes, inzima impilo yasejele man. Yes, inzima impilo yasejele man. Yes, inzima impilo.